Iphupho lami ngalo-2019 ukuthi ngigcotshwe nami ngibe umfundisi ogcotshiwe. Ngoba ngiyabuka manje ukuthi ngiyashumayela nje kodwa kunalokho nje ukuthi yazi angigcotshiwe. Noma sengimemeza nje ngibuye ngehle ngithi hhayi ngingabe sengimemeza kakhulu ngingagcotshiwe. Uma ubuka nje mina izinto ey'ningi nje angisay'gcobi nomlomo nje uma niqaphela angisawugcobi nginqena nje lento yokuthi awu ngiwugcobelani nje umlomo nami ngingagcotshiwe. Namaqakala nje izinto ey'ningi nje angisay'gcobi ney'ndololwane ngoba manje nami nje ukuy'gcoba nje emzimbeni manje ngibuka sengathi manje ngathi sengizama ukuy'gcoba manje. Ngisho ngihleli nabanye befundisi nje angisakhululeki ngoba ngimincela ukuthi nje bebengakhulumi indaba yokugcoba into ephathelene nokugcoba nje. Sasinabo nje komunye umhlangano kwangena indaba yesinkwa ukuthi angazi abasithanda isinkwa esingagcotshiwe ngavele ngaphatheka kabi ngibuka ukuthi nami ngiyafana nalesi sinkwa.